أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Egameni lika Allah, umvela kuqala, umdala weyinsuku, umnikazi wezinto zonke, umnikazi welanga lesigwebo, onomusa, onesihawu. Ngicela uAllah umvela kuqala, umnikazi wezinto zonke, angivikele kusathane ongathandwa. uAllah ukhuluma ngesikhathi. Allah mayekhuluma ngesikhathi uthi wonke umuntu ulahlekile. Wonke umuntu uyanhlanhlatha, wonke umuntu uhamba ebumnyameni. Wonke umuntu uyadwanguza ehlathini elimnyama. Ngaphandle kwalabo bantu labo abakholelwa kumdali, abakhonza umdali ngeqiniso, babonakala ngokwenza izenzo ezinhle. Ngamanye amagama labo bantu labo bana 4 qualities. Quality number 1, illa alladhina amanu, ilabo bantu labo abakholwayo, abazinikela okholweni, abazehlisayo, abavumayo ukwamukela ukholo lweqiniso lokungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Uma ngabe sebenze njalo abagcini lapho wa'amilu saliha, nemisebenzi yabo iyabonakala ngokuthi benze izenzo ezinhle. Watawasaw bilhaq, ngaso sonke isikhathi bahlala beseqinisweni. Watawasaw bisabr, uma ngabe behlelwa inkinga noma umdali wabo ebavivinya, ubabona ngokuhlala bebekezela ngaso sonke isikhathi. Namhlanje isihloko sendaba engifuna ukukhuluma ngaso sibhlungu kakhulu, njengoba nje umdala ekhuluma ngesikhathi ukuthi kuye kufika isikhathi empilweni yomuntu, umuntu ohamba ebumnyameni, ongasazazi indaba zakhe, azathathe inqumo ezirong eziphuma endleleni. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngezwi legazi. Igazi lomuntu liyakhuluma. Ngihlale ngisho umAfrika ngithi uma ngabe ngikhuluma, wena zenzela isithombe ngalomuntu lo, noma ngale character, noma ngalomlingisi engukunikela yena. Wena yibe usuzenzela isithombe-ke manje, ukube ngathi uyayibona lento yenzeka, bese uyathatha kuyabheka ukuthi ezweni kwenzakalani sakhile. Nginibingeleleke ma-Afrika amahle, njengokwenjayelo ngithi kini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini, nomusa kamdali nezibusiso zakhe zibe phezu kwenu nonke. Ishilo ngathi namhlanje sikhuluma ngokuthi igazi lomuntu liyakhuluma. Usizi lomuntu othwele, noma ngizothi usizi ababhekana nabo laba abanomuntu emndenini othwele, kodwa nje ngikhuluma ngosizi lokuthwala namhlanje. Sibonile komabonakude
sabona ko YouTube, sabona ko Facebook, safunda incwadi ezikhuluma mayelana nokuthwala, nosizi nje lokuthwala, ukuthi umuntu mayethwele usizi abhekene nalo ubhekana nosizi olunjani noma olungakanani. Lumhlukumeza lolu sizi aze afike kuphi nempilo. Khuluma ngomuntu othwele. Okokuqala nje umuntu mayecabanga ukuyothwala, kusukuthi empilweni usezitshelile ukuthi usehlulekile ukuzenzela yena personal yena ngekhwepha zakhe. Usefuna ukuthi manje impilo ayiyenzise into ngenkani ekude naye. Baze basho nalabo abathwalisayo bathi siyaziforce izinto manje zenzeke ngenkani. Siyabalalela basitshela ukuthi hayi masowuzela kimi sengizoforce izinto manje ukuthi zenzeke ngenkani. So umuntu ke osethatha isinqumo sokuthi akayothwala usuke esefuna ukwenza izinto ngenkani. Nangu ke lomfo ophethe ibandla ngizomnikeza nje isibongo negama, ngithi ubanga uThuli wakwaMpungose. Umnikeza nje isibongo negama ngithi ubanga uThuli wakwaMpungose. Umfundisi ubanga uThuli wakwaMpungose. Igama lakhe ubanga uThuli. Ukuthi kwakubanga uThuli kwakwenze njani kwazi abazali bakhe. Kodwa isibongo wakwaMpungose. Mayebona ukuthi kuyabheda ebandleni akusahambi kahle, ngapha unamatekisi, amatekisi afa into ongakazi uyibone, akusahambi kahle. Kufika isikhathi lapho ekhohlwa khona ukuthi ukubekezela isikhiye senqubekela phambili empilweni. Ngaso sonke isikhathi into ephushela lo muntu ukuthi aza ayothwala ukuthi khona abathwele abamhlekayo. Azabone naye ukuthi hawu madoda, uma ngabe seningihleka kangaka kungani ningezi nesixazululo, ngoba ngiyanibona nina izinto zinihambela kahle. Bese bayambuza ukuthi phela ingane engakhali yona efele embelekweni. Khala sikuze ukuthi uthini. Nangempela khala, hayi bafowethu. Hayi amateksi awasachekisi kahle, imoto zifa every now and then. Nasenkonzweni hayi umnikelo nje awusezi kahle. Kuyabheda nje, kuyantengantenga nje, konke nje kuyehla nje, angazi ukuthi kwenzakalani. Kuthiwa he angithi uyindoda vele nawe uyantengantenga. Moyindoda kufanele uqine ukwazi ukuthi umele izinto zakho. Yabona umuzi uyaqiniswa, indoda iyaqiniswa. So wena ke mangabe uyafuna ngempela ukuthi ube indoda uqine, hayi bakhona abantu abangakusiza, khulileka nathi kula sizakale khona. Avumeke lo mjida. Thatha ke eMafrika umqondo wakho manje uphendule uwenza umabona kude, uzenzele isithombe sakho, umbona lo mjida eshayela imoto yakhe leyo ahamba ngayo. Ngizothi Toyota ngoba isikhathi nesting vele yizi imoto lezo okhanjwa ngazo ezibizwa ngequad car, uhamba ngesquad car. Ngoba yena yakhe imoto vele hayi isilala amalokuzana amajuba nezinkukhu la ejardini, akasakhoni nokuyilungisa. Sebambelela kuyo kusoka isquad car leso ke, bayahamba ke naye ke labo ke, baya naye ke kulolo hlanya lolo abamusa kulo. Hey isiZulu madoda, isiZulu sikhuluma ngohlanya, isiZulu sikhuluma ngogedla, isiZulu sikhulume ngenyanga, isiZulu sikhuluma ngomkhunkuli. Hey sikhuluma ngayo yonke lento, kodwa kuyogedleni noma kuyohlanyeni noma kuyiwa kumkhunkuli kuyokhunkula noma kuyiwa kuleyo nyanga leyo. Angempela ke
thatha-ke isithombe sakho-ke ema-Afrika umbukeke lo muntu lo ehleli-ke manje phambi kwenyanga. Inyanga ikhipha isikhwama samathambo, iyawahlikihla ngendlela iwahlikisa ngayo-ke, yahlikihla mayiqeda-ke khuhluzeke mayiqeda isiphephethe aphephethe naye Nkosi yami. Unenkinga, ungenwe umoya okungamukeli isimo akuso, akazenzi, sekungene lo moya angawuboni ukuthi umoya omsaphi, kodwa yena lo moya uthathe impumelelo wayibeka la phambi kwamehlakhe, wamenzela i-TV yempumelelo. Useqalile unesithombe naye manje ukuthi mayiqala izinto zami iphakama ngizokwenza u1 no2 no3. Ebese wachitha-ke amathambo-ke, bese besho ukuthi Vumani Mbowe avume naye. Ungambuza ukuthi uvumani akazi, kodwa uyavuma ngoba kuthiwe Vumani. Isiqale lapho-ke inkinga. Uyavuma, uvunyiswa into ongayazi ukuthi uvumani, awukatshelwa kodwa nje kuthiwa Vumani Mbowe nawe uyavuma. Vumani Mbowe siyavuma, uvumani. Akekho nje okwabuza inyanga ukuthi njengoba uthi ngivuma uthi ngivumeni ngoba awukangitsheli lutho, akekho. Kodwa abantu bakithi siyavuma Nkosi yami, sizothini? Ngithi ngixakekile ngifuna le engiyifunayo. Lo muntu ushadile, unonkosikazi, unabantwana. Shilo ngathi umfundisi phethe ibandla ngapha unamatekisi, kodwa sekuyabheda both sides. Hayi ndoda, into zakho zizovuleka. Incane nje into evimbile, into zakho zizovuleka. Unaso isibindi? Hayi isibindi, khuleka. Angazi mawuthi nginaso isibindi, mangibuza ukuthi unaso isibindi, ngibuza ukuthi unaso ngempela isibindi yini. Wena phendula umbuzo wami, yebo noma cha, unaso isibindi? Hayi yebo, hayi isibindi into ekhona. Ukweza mabekhuluma abantu bethi isibindi yabulala, isibindi uyaphilisa. Yebo ngike ngizwe. Uyavumelana naleyo nkulumo? Yebo ngiyavumelana nayo. Okay, lalela-ke. Awubheke-ke njengomuntu onesibindi kuwo wonke umndeni wakho, abasekhweni lakho, abakini impela la uzalwa khona, ukonina lume. Bheke nje ukuthi ubani umuntu okukhonze kakhulu, oyishaye, oyiqhweba inqulu ngaye ukuthi hayi lo ngiyayiqhenya ngaye. Hayi yabona makusibani bani, hayi ungikhonzile. Qala indoda ibheke phansi, yacabanga omzala, yacabanga umshana, cabanga abantwana bayo, cabanga umkayo, yacabanga omalume, obaba omncane, o-anti, obaba omkhulu, omamncane, omamkhulu, ingane zabo. Acabanga. Jule le ndoda ibheke phansi. Okokuqala akazi ukuthi lo muntu mbuza wona umbuzelani. Hayi athi mangabe ethi uyasefa ngamehlo engqondo, ethi uyasefa ngamehlo engqondo, athola ukuthi hayi khona akekho umuntu omkhonze njengomamezala wakhe. Hayi umamezala njalo, umkhwekazi wakhe, uma kankosikazi, umkhwekazi wakhe. Akekho umuntu omkhonze njengaye kubo bonke nje abantu bala emndenini lesibaliwe. Ikomalume wakhe, khabo babo wakhe, ko-anti, komamkhulu, komamncane, komalumekazi, ayikho. Ey'nganeni zabo, kubazala, bafowabo, kodadewabo, ey'nganeni zakhe, hayi umkhwekazi ngathi uyena odla ubhedu. Avela athi hayi khuleko, ukhona ongikhonzile kunabo bonke umkhwekazi wami. Athi hayi kulungile-ke ndoda, thatha leli bhande, bese bemfaka ibhande lenhlwathi la. Uyasibona isikhumba senhlwathi, basithula phambi kwakhe, bamfaka ibhande lenhlwathi la. Bese beyamtshela-ke bathi hayi-ke ndoda-ke awungene ngapha-ke emgonqweni.
Emgonqweni ke kula kuyogilwa khona imanga ke lezo kayoyigilwa ke manje. Angithi useshilo ke yena ukuthi ubani umuntu omthandayo emndenini. Umkhwekazi angene ke esefakwe lelibhande ke lele emgonqweni ke. Agilwe ke lezo manga lezo ke agilwa zona ezaziwa uye ngoba indaba zasemgonqweni azaziwa zaziwa umthwali nomthwalisi. Indaba zasemgonqweni indlu nje especially la eyikhala khona angeneke lapho ke mhlawumbe uzongena ke lo 3 days noma iviki lonke ke lapha emgonqweni ke lapho ke kusho ukuthi cela ke yonke into oyifunayo yonke into oyifunayo ke manje khuluma ke manje ukuthi ufunani. Hayi uyasho ke hayi ngifuna ukuthi ibandla libuye kugcwale abazalwane futhi bangasabi ukunikela abazalwane impela nje inkonzo nje idlondlobale nje impela nami ngibe umfundisi osazowa endaweni nangapha ematekisini nakhona hayi abashayeli hayi bayilethe imali impela bayilethe imali ngeindodla impela imali nje la ekhaya kube ngathi amanzi okuphala izikhumba hayi lokho ekhulumile ke nkosami lokho ecelile ngifuna ukwakha nomuzi omkhulu ke ngithenge nezimoto ngifundisa abantwana bami nonkosikazi wami naye inkosi yami hayi ngiyoqedela kubo mangabe bengakaqedi ngishaye nje zonke ezasemzini wami uyabona umkhwe wami nje ngimlobolele nje ngiqede yonke into nje ngilungise yonke into ngilungise ikhaya kaBaba uthe ngilungisile ikhaya kaBaba ke ngisize nabasekhaya koma umndeni wakithi nje uphile nje ekhaya koma kuphilwe ko-anti kuphilwe ekhaya kithi nje kuphilwe nje kube umndeni nje ofudumele nje obonakala nabantwana bami nabo bathole nje izikolo nje ephezulu ngikhona ukuthi ngi-afford nje ngibabhadalele uyayikhuluma yonke lento le khona emgonqweni lapho afakwe khona. Ipheleke lelo viki lelo ephumeke emgonqweni ke manje segcatshiwe wakhothiswa wabhenyiswa wagqunywa wenziwa waphekwa wenzwa yonke lento le kukho kungenziwanga ke manje mayephuma ke lapha emgonqweni ke ebesetshelwa kuthiwa ayilalela ke ndoda abona ke leli bhande lelo lifake la okhalweni asifuni imali kuwe kodwa kuhambe okuyoshiwe leli bhande leli ukwenza ungabuzi okuyoshiwe leli bhande leli wenzeni ukwenze hayi nangempela ke mfowethu hayi ndlela nhleke hayi inkosi kubusise ke bambusisa ke ngendlela bambusisa ngayo ke bamvalelisa ukuthi hayi hamba ke ndoda ke hayi kube kuhleke ube injinga ube isikhulu uphathe nasembonini yamatekisi enkonzweni hlonipheke uphathe abazalwane konke nje kuhambe kahle hayi khululeke ke insizwa hayi ziqale manje izinto yishintshe ayabone naye ukuthi hayi no ziyakhala manje mangale nje naye enkonzweni nje hayi ngendlela abantu sebegcwele ngakhona bayithele futhi imali abazalwana hayi indaba yokuganga angithi abasayitheleli sebeyatheliswa nkosi yami kodwa bazi kujabuleke ke kwamfundisi ke qaleke manje umfundisi ke manje azimuke ke manje nasemzimbeni ke manje hayi aqale ke manje abe namarashini nebudget kwensizwa ke manje egcwele impela kubonakala ukuthi hayi ya ucaphuna kusale insizwa kaSibanibani hayi ayiphelanga inyanga seyiqalile izinto ukwenzeka wathi nje fika eqeda ukupaka 4x4 yakhe sihamba nge4x4 manje wathi nje eqeda ukupaka nje eqeda ukuyicisha lase lishilizwe eliqhamuka kuphi ebhandeni lenhlwathi leli alifaka ukhalweni lase lishilizwe uthi lalela ke ndoda umkhwekazi wakho angithi wathi uyena okuthanda kakhulu kunabo bonke alelaka uzomthatha umkhwekazi wakho
uye naye ehlathini elithize. Uma ufika lapho uyoqala umshaye ngomese la ngemuva la kuhlatshwa khona inkomo esijungujungweni la kuhlatshwa khona inkomo. Uyoqala ujikijele lapho kuqala. Uthi uma eseqala ke esegoba esewile ebese ujikijela la enhlizweni ocabangweni la eduze enhlizweni la phansi kwebele. Hayi ucabangeni phansi kwebele enhlizweni straight ubusushaya khona. Uma usukwenzile ke lokho uzobe usulinquma ke ikhanda ke manje usuhlokanisa inhloko nesixhanti. Umzimba usale wodwa nekhanda lihambe lodwa. Mawusuqedile lokho esashise njalo kufanelanga lento azaphole. Ubusumvula ke la ngaphakathi ke esifubeni wena owabona kuhlahlela imbuzi noma kuhlahlela imvu noma kuhlahlela inkomo. Ubusumvula ke la ngaphakathi ke esifubeni ukhipha isibindi sakhe. Kunomuthi ozowuthola endaweni ethize sengize nawo lowo muthi loyo. Usendaweni ethize khona lapha endlini kwakho. Uzofika uthatheke lowo muthi loyo uhambe nawo. Mawusoqeda nje ukusikhipha isibindi sakhe ebese uvuvuzela ngalomuthi ke bese usidla selihlaza sinjalo. Usidle sonke uze usiqede. Usinqanqathe wena owabona abafana belusile bedliswa isibiba senyoka ngenkani. Usinqanqathe impela usinqanqathe ngoba lo muthi uyababa uzobuhlanye nalesibindi usinqanqathe ubusugwinyaka. Mawuzwa ukuthi lo muthi kusungene wonke indawo emzimbeni ubusugwinyaka. Uzothi mase uqedile ke ukugwinya leso sibindi lesi esihlangene naloyo muthi loyo ebese ke ukhipha ke inhliziyo yakhe ke manje. Uyikhiphe njengoba injalo uyifake ekushekase eplastikini bese ke uhamba nayo uyibuyisela kubaba lo owalanda kuye lelibhande leli elikhuluma nawe manje. Sezwana ndoda? Yebo ngizwile. Yaqala inkathazo. Waqala wakhathazeka ngomkhwekazi wakhe, umaka nkosikazi, ugogo weingane zakhe. Yaqala inkinga. Isuke kuphi? Ekungafunanga ukwamkela ukuthi anginakho ngiyoba nakho mangabe sekufika isikhathi sengifuna ukuthi manje ngenze indlela eyisheshayo. Nazo ke indlela eyisheshayo usathana usekuvulele. Wena ke owendlale lo mbhede lala ke kuwo. Angithi lelicansi lendlalo uwe. Lala ke kulo lelicansi. Isikhathi manje. Konke kunomvuzo. Okubi kunomvuzo omubi, okuhle kunomvuzo omuhle. Aqala manje wakhathazeka. Into engizoyithini manje le? Kwayena umkhwekazi wami ngizomthola kanjani? Ngoba kusekho manje ukubuyela emuva. Kusekho ukubuyela emuva. Wavuma yena wathi isibindi uyabolela isibindi yaphilisa. Abembuza ukuthi unaso isibindi. Wathi unaso isibindi. Bambuza ukuthi uyazi ukuthi kuthini ukuthi isibindi uyabolela uyaphilisa. Wavuma wathi uyazi. Wathi ngizimisele noma yini ukwenza noma yini ukusuka kule nhlupheko esengingene kuyo manje. Ziyaphela imoto zami, abazalwane ebandleni abasiza abasakoleki. Abasaletha imali ye-offering, abasakuletha kuka Kesari. Basho njalo ngithi mangabe bekhohlisa abantu bathi kuka Kesari. Ungambuza ukuthi igama lakho nawe uKesari, usukhuluma ipolitiki, usukhuluma kabi. Hayi. Kwatholakala ukuthi ke manje iqhinga kufanele lizakhe manje ukuthi umkhwekazi wakhe kufanele atholakale kanjani. Ayithi imali usenayo, imali ingena ngapha nangapha. Kwavele kwabalula ukuthi athole inzizo ezizohamba ziyomthumbela umkhwekazi wakhe. Uye futhi ethumela imali kumkhwekazi. Mama, ngicela unginikeze ama bank details akho lapho mama, ngifuna ukuthi nje ngikuthuse nje ngokuncane mama. Kusiyami.
nasi isikepseli senkosi asazi ukuthi sesiyimvana yomhlatshelo. Thumela ama-L ukuzana ama-bank details ngo-WhatsApp. Surprise. Nangempela ufaka u-10,000 mangabe u-10,000 noma ngabe u-20,000. Hawu usungahamba ke mkhwekazi wami ke uhamba uye lapho kule ndawo lela bathini spa laba bayompotoza khona bemenze yonke lento le bamfaka ama-cucumber la ebusweni amgcobiso avocado bamgcobi yonke lento le ongayicabanga. Kuhle into enhle leyo. Nkosi yami akazi ukuthi yonke lento njengoba eyenza ulungisela ukuba imvana yomhlatshelo. Nangempela ke ubeke mangabe ya Uber noma iBolt mangabe iBolt whatever noma iTaxify ke leyo ngathi manje imali ikhona imthatheke leyo Taxify ke leyo ke imuseke kuleso spa leso ke afika ngene ke hayi bamotawoteke hayi bamtomoteke bamemassage bamenze konke lokho akuzelela bambeka amatshe la iqolo bamgibele phe kwakhe you name them. Isikepseli senkosi akazi ukuthi uyawuvalelisa umhlaba. Ukungazi kuyafana nokungaboni. Ngithe sikhuluma ngezwi legazi. Igazi lomuntu liyakhuluma. Mayehamba ke manje esephuma ke sebemtomotile manje ese-right esephuma ke lapho manje esethi edrobheni ke manje uyothenga ke mhlambe ke yabona ukuzispoila nje kithi imali unayo uyothenga mhlambe icathulo noma amaroko noma into nje zokumakeup yabona nje into zama cosmetics nani. Kanti abafana ke sebesteliwe lapho ukuthi bazolandela imoto le kuba ngathi kidnap. I-Uber le noma iBolt noma iTaxify le aseyibizile njengoba se-requestile imthathile ke imuse edrobheni bafika ke abafana ke bayivimba ke bathatha udriver bamvalele emuva ebhutini yemoto bathatha umkhwekazi bahamba naye baya naye kulelo hlathi lelo. Nayo ke into ebhlungu esefika inyanga imtshela ukuthini ungazifihli kumele akubone. Umfase nje kuphela kodwa kumele akubone ukuthi uwena omnqumayo uwena ombulele kumele akubone ungayifihli. Nkosi yami esebuza laba lo mama yini bantu bami ngenzeni ningisaphi shut up wena uzobona mawufika phambili thula simoshela isikhathi la lokubuza into ezingenamsebenzi vala lo mlonyana wakho kanjani uvala ngempama ayithulele Nkosi yami naye umama wabantu bahambe naye ke bafike kulelo hlathi ke leyo ke bamfonele kunjandini lo ngoba phela akuseyena umuntu njengoba sebemfonela nje sekunjandini sekuwumkhunkuli sekuwumbulalo ongenanembeza sekuyi-serial killer usungambiza ngawo wonke amagama othanda ukumbiza ngawo. Hayi boss konke ke hayi sekume ngomumo usungeza ke sesifikile ehlathini. Hayi nangempela ke shaya imoto ke ayeke kuleso store leso ke ayothenga kumese wakhe loyo ke azosebenza ngawo. Ahamba uthenge lo mese loyo ebese thenga nomlalazi noma itshelo kulola. Athi mangabe efika lo mama uvalwa amehlo bamfasile ngeintambo izandla neinyawo. Athi mangabe efika ebese ethi hayi isuseni indwangu bayisusa indwangu. Lo mama mayevula amehlo hawu umkhwenyana wakhe awukhiphe lo mese lo baba awukhiphe umlalazi awulole umese lo mama ebesebuza mkhwenyana ngikwenzeni mntanami noma mhlambe akumina kukhona mhlawumbe ubuhlungu obuziswe undodakazi wami yini le ebuhlungu kangaka akwenze yona eyenza ukuthi wena ubhadala irevenge ngami.
ngoba phela ngiyabona ukuthi uzongibulala kodwa angazi ukuthi ngenzeni, angazi ukuthi umntanami wenzeni. Nawe ngendlela engikukhonze ngayo awukaze ufike kimi. Ngakutshela ngathi mangabe eqala ekuhlupha uze kimi sihlale phansi sikhulumisane. Awukaze ufike kimi uthi mama umntanakho usenze 1 2 3. Manje angazi inkinga mhlawumbe nami, mangabe nami inkinga asiyikhulume mntanami siyilungise. Izophelela kimi nawe lento, angeke ifike kumuntu, izophelela la kimi nawe. Ngisho nomntanami ngeke ayazi. Uma ngabe ukuthi umntanami futhi asilungise futhi nakhona. Uma ngabe mhlawumbe ubaba wekhaya, mhlawumbe ubaba wekhaya ukuzwisa ubhlungu manje ufuna ukuzwisa yena ubhlungu ngokuthi ubulale mina, noma ngabe isizathu sini asiyikhulume mntanami siyilungise, ungangibulali. Athula angaphenduli, ashintshe ebusweni, abone lo mama ukuthi hayi lingishonele. Avele amazwi akhe okugcina athi awenzeli mina, uyazenzela. Konke okwenzayo kwaziwa uwe nomdalo wakho, kodwa awenzeli mina, uyazenzela. Athi bambambe bamphendule aguqe, wena owabona iZayoni iziguqile seyizokhuleka. Agaqe ngamadolo, izandla ifasiwe, kodwa iduku leli athi evalwe ngalo ubuso selisusiwe ngoba ithe inyanga kufanele abone, ambone ukuthi ubani lo mbulalayo. Eloke ebuzile, kodwa mntanami ngikwenzeni? Yini le engaka eyenza ukuthi uze ungishisa abantu abami ngisabathanda, ungishisa abazukulu bami ngisabathanda? Yini le engikwenze yona engakhona ukukhulumeka? Kuthola ukuthi sekhuluma noNjandini, akasezwe emshini, akaseyena lo muntu lo ade uyo, ngoba usengene yini, usengene lo moya wokuzetha igama abazali bakhe abangazange bamethe lona, igama lokuba umbulali. Sewumthwali, awazange bathi abazali bakhe umthwali. Usezetha igama lesibili manje lokuba yini, lokuba umbulali ongenanembeza. Nangempela ethe sabuza loyo mama, bambambile ngapha labo, omunye umbambe ngapha, omunye umbambe kulesandla lesi singapha, ehlombelele ngapha, eqhamuke yena ngemuva ebese ujikijela. Ebese ujikijela la ngemuva la kushaya khona inkompela, la inyanga ikhombe khona impela ebese ujikijela. Bonke lo mama bhongiso uzwa ubhlungu, umuntu omdala. Ligobhoza igazi, unembeza ufile, unyembeza usekho. Kwanabo laba ababambe lo mama, unembeza ufile, unembeza uphelile. Babona kuhlatshwa imbuzi phambi kwabo, babona kuhlatshwa inkomo, babona kuhlatshwa imvu phambi kwabo. Angithi babhadele imali bayitholile phela. Unembeza ufile, unembeza uphelile. Mangabe ke eseligobhozeka igazi ke abamphendule ke bambhekise phezulu ke ebese ujikijela la phansi kwelukuzana, phansi kwebele, uye straight enhlizweni, afika ujikijele. Athe sewujikijelile ke lapho ke igazi liphuma la ekhanda manje entanyeni, liphuma nala phansi kwebele enhlizweni. Washona phi unembeza ma-Afrika mahle. Inkinga osuyenzile ngokukhipha umphefumulo wodwa ngichazile kwamaningi amavideo. Abantu nje osubahlukumezile.